Nkosi, nayi pandemic entsha. Ipandemic yemkhaba emibi efikile. Abantwana bakho babambekile ngapha nangapha Nkosi. Babanjwe lolu bhubhane lomkhaba. Khona neminye esiputshuka emaceleni Nkosi uyayibona nayo. Nawe Nkosi uyayibona. Ngoba Nkosi akubi khona nama symptoms. Into evele ithi nje vu. Siyibona isikhona kodwa Nkosi wena uyayibona uyibona isacabanga ukuza. Ngoba namasosha omzimba ahlulekile Nkosi. Avele awuyeka nje umkhaba wangena athi wona wayengeni. Asazi-ke noma nama-security bezoyivuma yini lento. Ngoba siyawazi wona ama-security anenkani baba. Kakhulukazi lawa aseboxer. Kodwa Nkosi sisinikela kuwe manje lesi sisu ngoba isisu nje lesi Nkosi. Isisu nje e, e, esingenalutho nje esine-pride nje. Esiyikhukhumezayo. Isisu e, esifuna uba sikhulu kunazo zonke izisu. Kubukwe sona-ke kube isona-ke isisu esikhulu. Siphe intobeko lesi sisu Nkosi. Siphe sithobeke sibe humble. Sikhumbule ukuthi siyisisu, siqoqeke, sihlale ngesisu. Sisize Nkosi ngoba asinalutho nje isisu nje singenalutho baba e, e, esikhulu nje ubala. Esifana nje nomuntu ofika athula athule uzuyitshela ukuthi lukhulu athule nalo e, usuthembile ukuthi kaze uthule nani ethi esuke ebesuza. Akukho lutho nje akukho lutho. Sisizeke Nkosi. Wena owathulisa ulwandle. Wena owenza umkhawulo wolwandle. Letha umkhawulo kulesi sizwe. Siyasibona siyabhebhetheka sisize kulolu bhubhane baba. Sisize. Lesi sisu sesifuna uba ubhongoza manje. Sengathi sekuyisona kumuntu. Noma usufuna ukuthatha izinqumo fanele uqale uthintane naso uqale ubuze sona. Uqale ucele kusona ubuze ukuthi kulungileni singakwenzani ukuthi. Ngoba namahaga awasathatheki manje Nkosi. Awasavumi sisu siyanqaba. Uyithola usuxhawula ungaqondile. Asifuni Nkosi ukuya kwi-lockdown enye futhi. Ngoba kuthiwa imikhaba iyona iyona i-social distance. Ayisenzeki manje i-social distance. Nkosi sisize-ke lesi sisu siqoqeke singabi ovansi. Siqenqeleza le phambili umnikazi waso nangu lapha emuva. Nasi yasona le phambili awazi sifunani. Uze usubizwa nje kuthiwa gada gada mnumzane qoqa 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 isisu sakho. Isisu sakho siyahlupha manje lapha siwisa izinto. Siyaganga. Size Nkosi singabi nesisu esigangayo. Silamulele lolu bhubhane Nkosi. Silamulele baba because you are greater Lord. You are greater than this pandemic. You created heaven and earth. Heaven is your throne and earth is your uyisenabelo sey'nyawo zakho Nkosi.